Ya, kule video sobe senza yona lo mNazaretha lona. So la ngibonile ukuthi kumele ngiqale ngi-ayine ngoba ngibonile lo omunye eyi indwangu ubuyishwabene nani beningaboni kahle. So lana ngi-ayinile ngiqala nga-ayina indwangu nakho la ngisebenzisa u-2 mitha wey'ndwangu. Ya, u-2 mitha nje wey'ndwangu lena, yabo. Sobe siya khona ey'ndwangini. Lona-ke ngithathe u-shoulder to ukusika lo piece lo uzodinga u-shoulder to chest la. Mase uya-add-a phela ne-sewing allowance mhlawumbe u-2 kulo ubude. Mase-ke ya uzosika-ke. Mase mhlawumbe ungakala mhlawumbe ukuthi i-shoulder yakho ingakanani ukuvuleka kwendwangu. So la ngimakile umqala wangasemuva ngehle ngo-2, ya wangaphambili u-3, 3.5, ukuvuleka komqala u-3.5 inches. Lapha ngimakile i-shoulder yami ngidivayide ngo-2 mase ngayehla ngo-1. Ukuvuleka komqala ungase ungasebenzisa u-4. Lo wokuqala ngisebenzise u-4 inches ukuvuleka. Lo ngisebenzise u-3, ayi ubungavulekanga kakhulu umqala. So ungathi ungalokhuza mawukuthi mhlambe phela uya-hairstyle ekhanda fanele ukuthi ukuvuleka khona uzokwazi ukungenisa kahle ikhanda lakho. So u-4 u-right, ya. La ngehle ngokushona kwe-armhole yami lapha, i-armhole depth le ngehle ngase ngadweba ulayini nga-add-a lapha ezansi u-half an inch we-sewing allowance. So umehluko lo le-top nale engiyenzile le ukuthi manje yonke from shoulder kusukela ehlombe kuya kwi-chest line ngivele ngayisebenzisa yonke ngayenza iyoke. Kanti leyana ngayehla ngo-6. Kuwukuthi uyibukile leya enye ividiyo ebengeza khona siyeke phethini ungabhwebu lo ividiyo. Ya, so yiwo umehluko lo. So iyoke yalana ithi ukuba yinde yakhona angithi ne-nipple kunama-design phela la. Uyithungele mase uyahamba uye-embroidery ufake i-embroidery le design elapha kwi-yoke. Ya, bazowazi abakhweza khona. Ya, so ya i-back ne-front ukuvuleka la ngizofaka khona umkhono kuyafana. So ukuzoba kuwena kodwa mina ngisebenzisa into efanayo. Indwangu le i-on fold, so u-back no-front lona nangu u-piece wangaphambili umqala wakhona uthi ukushona kancane ukuvuleka kwakhona. So lo piece lona bawu-2 ba-on fold. So mawukuthi usuyawusika endwangini so uzokala phela lo piece osele kubude be-top yakho nawe. Mase-ke mina ngisebenzise ngi-add-e u-4 plus i-sewing allowance. Ngidivayide i-bust measurement yami ngo-4. So angithi uyabona la ngivele nga-add-a u-4, ngi-add-e u-4 mawukuthi usiya le ndwangu le u-4 lona. So ukuthi phela ngizoyenza angithi igeda lishiwe i-top. So lo 4 lo owama-gathers. So mase uyivulile shuthi u-8 laphana ngishiya u-half we-inch. So asikho isidingo sokuthi uyenze lento engiyenzile. So into ongayenza lapha eceleni laphana nje ungavele nje uthi mhlawumbe ushone ngo-3 u-slit la ngidwebe khona ngento e-blue, ya ngento e-blue khona. Base uzobe usuqedile-ke ukusika i-top yakho. Asikho isidingo sokuthi enze lento engiyenzayo, yabo. So kodwa phela ukuthi uyathanda ungayenza kanje khona uzobona ukuthi ilokhuza yakho i-right. So la bese ngi-add-a
ngidivayide ibhasti yami ngo-4 ngangimaka ngamaka ne-sewing allowance. So yikho-ke nje le nto kade sengiyenza. Angithi uyabo mase ngabhala i-sewing allowance. So isiphelile nje kanjalo. So ayikho into eningi nje ukuthi uyiziyele nje i-rate angle yewusayizi wakho phela nawe izokunela. Uyabo laphana nje ungene kanjeya lapha khona uzoqedela phela i-armhole le. Angithi i-armhole yethu, ukuvuleka kwe-armhole akakapheleli. So la bengiyenza umkhono. So le ndwangu le i-on foot, uma kuwukuthi phela ufuna lo mude ungayenza umkhono ophelele. Angithi niyabona ngathi like uhlukanise maybe mhlambe ulokhozi uvule ezansi khona phela uzokunikeza lo ongathi uyi-bishop sleeve uma kuwukuthi wenza lo mude. So la ngimake u-8 lapha, la ngimake u-7 lana mase ngamaka i-sewing allowance yami lapha eceleni. Yiwo umkhono wami la u-on foot ya. Ngiyenza lo mfishane. Uma kuwukuthi wenza lo mude, hhayi ungayisebenzisa i-long sleeve, inkinga ayikho, kulula nje into e-simple. Base-ke uyadweba-ke la u-sleeve wakho, umkhono wakho. So laphana bengi-eda phela i-sewing allowance yokuphetha lapha ezansi umkhono wami. So into engizoyenza ngizothatha ngisike omunye ngoba lo owodwa yabo. So nakho-ke sengiqedile-ke yabo, mibili imikhono. Labo piece be-yoke ngisike babe babili ngisika babili. Babili for piece wangaphambili no-piece wangemuva, babili. So ya sesoqala-ke isithunga. Angithi uyabona nala u-back no-front. Ya u-back ne-front lana. So uzomaka phela ipati nendawo lalo piece wangasezansi lo we-top yethu, bese uzoqondanisa phela ne-part nendawo le-yoke. So lana njalo sithunga umNazaretha, ya umNazaretha lona. So phela ngithuka lula mina. Abangasekhaya bagqoka le kanjena, nawe uzothunga phela lo ogqoka ngala ngakini. So ya ngangijwayele ukubona bagqoka le kanjena. So la-ke la musu njalo uzoyenza phela i-gathering stitch. So i-gathering stitch uzoshiya phela i-sewing allowance lapha emaceleni before ngaphambi kokuthi uqale i-gathering stitch. So uzoqondanisa ama-part nendawo. Angithi uyabona. So lo piece lo owangasezansi uzohlala phakathi naphakathi kwama-yokes. So into ozoyenza ugadarishe uthi lo piece ongaphakathi uzolingane nama-yokes. Yabo, uzowathola kanjalo-ke ama-gathers akho, ngiwathole kanjalo yabo. Nawe phela ungafaki amalokhozi amaningi, indwangu eningi uma kuwukuthi wenza ama-gathers. Uyabo, kugcine phela ungasathungeki kahle. Ufaka anele nje azobukeka kahle. So la ngiyenza into efanayo i-front ne-back. So into elandelayo-ke ngiphenile lana ngizothunga i-front ne-back. Mengiqedile ukuthunga, uma uqedile phela muthi uyenze i-gathering ufincizile. Ya uyenza imfincizo, uyaqaqa phela i-stitch lesi semfincizo. Phecelezi i-gathering stitch uyasiqaqa ngoba phela
khona izohlala kahle le nto oyithungile. Angithi nawe uyangibona la ngiyasiqaqa, ya izokhululeka indwangu ingahleli ifincizekile. So ya kuyawuyenza umehluko uma uthi usiqaqile. Yabona-ke manje sengizoqedela umqala, so ungahamba u-ayine uqede ukuthunga kodwa ngisaqedile umqala. Uma kuwukuthi uthi usike i-yoke eyodwa, inkinga ayikho, uzosebenzisa i-bias tip. Uzothenga phela i-bias tip emhlophe noma usike yona le ndwangu uzobe usebenzisa uyeza i-bias tip uqedele umqala la. Ingakho nje phela ama-yolks amabili ngoba phela ngifune indlela ezongisiza ukuthi ngiqedele umqala womNazaretha wethu. So yiyo lento ebengiyenza. So uzoyenza nje nawe ngendlela ubungibona nje ngiyenza. Angithi uyabona into efanayo, uyagoqa nje ugoqe kahle phela nawe ugoqe kahle mase uyabahlanganisa lapha emqala. So leyo piece wangasezansi uzoba naphakathi kwama-yolks mase uyaphina. Ngiyathemba kuyazwakala-ke lento engiyishoyo. Bese uyathunga phela, uzothunga-ke lapha umqala. Mase uqedile ukuthunga le mqala lo, uzobe ngathi nje uyasika kancane, kuthiwa ama-notches ngesiLungu. Yabo usije acale khona ukuqala wakho base uwuphendukezelile ubuyise esayidini eli-right, uhlale kahle. Angithi uyabona ngikhiphe ophini uthi nje suke nje kancane yabo, uzothi kahle base uwuphendulile uzo-relax-a umqala wakho ungabi nenkinga-ke. So ngiyacabanga ukuthi uma uthi uyenza le design uhambisa usuthungile, angazi nami kodwa ngijwayele ukubona abayenza kanjalo. Kodwa phela ungayihambisa ungayithungi kodwa ku-right usuyithungile uyoyenza lama-designs noma uy'thengele phela noma umshini wakhona ukwenza ama-designs lawa akwi-yoke. So into ezokugayela ukuthi i-yoke yakho uzosho ukuthi nawe mhlawumbe ungagayelwa i-design ukuthi ingakanani, izonela yini kwi-yoke. So ingakho ngenze lokho khona nizobona ukuthi uyakwazi ukuthi i-yoke uyenze ibe yinkulu. Ya, so yikho-ke sengiqedile lapha uqedele umqala. Ngifuna ukuqedela ama-shoulder. So uma uthi phela usiwuphisa owodwa, shuthi into ongayenza ungaqale usike uthunge njalo, uthunge uhlanganise ama-shoulders mase phela uqedele umqala wonke usuphelele uwuqedele nge-bias. Yabo, ya ngiyathemba niyaye niyibone into ekanje. Ngoba phela nami angazi, ngangithuka ngendlela engazi ngayo ukuthuka lawa. Ayikho vele indlela e-wrong ne-right yokuthunga. So uma kuwukuthi iyaphuma leyo nto oyithungayo shuthi indlela yakho yokuthunga i-right. So yabo, ya so lana nje ngithatha laphana ngifake eshoda eyodwa phakathi nendawo bese ngiyathunga. Angithi uyabo mase uqedile uzohambe uyo-ayina, u-ayine mase-ke ufaka uslivu, ufaka umkhono, uthunga ama-side seams. Angithi uyabo la ngisode ngithi ayine. So umkhono uzowuphetha nje 1, 2 mase uyawuphetha uwuqondanise ne-shoulder, uwufake nje laphana kwi-armhole. Nawu ngiwufakile ngishilo ngathi i-armhole iphelela kule ndwangu phela le engasezansi Nkosi yami.
So uzosika nje kancane khona uzohlala kahle. Lapha ezansi usuzophetha-ke, uphethe-ke kabili mase uma ufuna ukufaka ama-pin tags, hhayi usungathunga-ke ama-pin tags, kodwa phela fanele uyi-add-e nendwangu yama-pin tags la kumnazareth wakho uma kuwukuthi mhlampe weza unama-pin tags. So mina la ngingeza izinto ey'simpuli yabo, angifuni ukuy'phathisa ngekhanda ngeze ama-pin tags. So lo sengiwugqokile, ividiyo yile ngobe kuthiwa here le ngubo e-pink usukhona, ikhona ividiyo engiyikhiphile. So angithi uyabona lento kade ngiyisho ukuthi ama-yolks ungayenza. So now lo wokuqala lo yilo kade siwuyenza. Niyayibona i-yoke ithi into engangaleya umfishane i-yoke yakhona. So kuyoba kuwena ukuthi wenza kanjani. La bengisho la ungene phela kule ndwanga ncane uyisike khona umkhono wakho uzothungeka kahle la uma kuwukuthi usuthunga umkhono. Ngiyazi angiyenzanga, ngibone sengithunga nami yabo, hhayi amaphutha ayeza uma usasika uzobona nawe usuthi oh la fanele ukuba ngenze kanje. So yiyo-ke lo umnazareth wethu. So ngiyathemba khona usizakele kule vidiyo, ya. So ayikho-ke, ngiyabonga ngokubuyela uzofika la evidweni, ngiyabonga kakhulu.